Ngizoshada uZulu. Angizwanga. Phela umakoti ingane yami. Isitayela nje usithatha la kimi. Angithi Hlengiwe. Funani? Uphuzile lo muntu. Ngeke, ngeke. Funani? Ntombazane, njengoba nje ulapha, uyamthanda na? Bathatheni. Yonke into. Uchaza ukuthini bathatheni? Siyawamukela eMashenge Studios. Yabona lethuba enginikeza lona lokusiza ukwazi ukuguqula impilo yomndeni wakho. Labafana abatshontsha imali yami anginamsebenzi nabo. Qonda ukuthini ngale nkulumo yakho? Ngikunikeza ithuba, mfana wami. Lithathe. Ngihlanyela wena, ufuna ithuba mina. Shenge yini? Ukhona. Ukhona. Akho muntu lana, Shenge, ubuphupha kabi, thi ngikutholela amanzi. Qiniseleni. Bhekani ngibuyele. Uyazi into engamenza yona. Wenzani? Wenzani? Mhlaba. Waqhekeza ihhovisi lami. Wathola ingoma kaBhekani. Uyazi ukuthi bayintshontsha. Usakhumbula thola ukuthi idili noDangile. Emva kokubhekana ahambe aye eGoli. Ngayithola ingoma yakhe. Wayisa kuDangile. Bathe yami. Manje umhlaba uyangizongela. Uzoyisa kwimedia. Kuzomele ukuthi sikhulumisane naye ngaphambi kokuba izinto zimoshakale. Kumele ube khona esimeni esimthembisa kona. Kungenjalo kuyobe kuphelile ngathi nale deal nabakwaMkhize kanye nabanye esisebenzisana nabo. Sobe siphelelwa yikho konke esinako, nkosikazi. Kumele kube khona esibathembisa kona. Ngoba uma ingavela kuyobe kuphelile ngathi kule deal nabakwaMkhize kanye nabo bonke esisebenzisana nabo. Sobe silahlekelwe yikho konke, nkosikazi. Zinike ngabe ngenza iphutha uma ngabe ngingakuncoma. Ayi, ubuhle bakho namhlanje impela ukhipha unyawo. Hayi khona kubi kangako. Ngasebenzeka. Pho ziphi inkomo? Hayi inkomo zisemadlelweni. Kodwa uzothi ubuya ke zobe seyigcwele isibaya. Thebama. Inkomo zokwebiwa. Kodwa ngizange ngisho kanjalo mina. Uma ngabe ibhizinisi lethu lizohlanganisa inkomo zokwebiwa sangathi kuzohlukana. Nanokuthi angifuni indodana yami ingene kulento. Phuma nje endodaneni yami. Kodwa Macele, kuyoba nini ukhulumela igodi elidala kangaka? Umhlaba uyazi ukuthi umkhathalele kanje. Angidlali. Ngiyakuthembisa. Konke lokhu esikhulume ngakho kukhona la. Eh hayi ngempela lesivumelana ngakunika sona ukuthi uhambe uye ekhaya naso uyosifunda sifana ngqoshi lalesi. Oh. Kodwa ke kusele nje ukuthi nje wena ungaxoxa nje khona la nje. Mlingani, Mlingani. ngabe kunenkinga? Hayi mlingani, hayi ngithokozile. Sibonge. Ngikahle mlingani. Ngingajabulela ukukuchazela uma kukhona into ongayizwisisi. Hayi ungakhathazeki ndodakazi. Isilungu anginankinga naso. Ukuthi nje kunaleli gamana leli ngibona ngathi hayi siyagejana-ke nalo. Ayi ubaba into ayichazayo ukuthi singahlukaniselana kanjani amashezi. Yeah. Hayi kanti ke lokho kulula nje impela uma ungabheka lapha ku page 37 kulapho echaza khona impela nje ukuthi abadala bona bazothola 50%. Okusho kona ukuthi ama-couples azohlukanisa azothola u-25%. Oh. Ngizibuzela-ke nje mntanami, mhlampe ke uma kwenzeka ke nje umuntu ehambe emhlabeni kuzokwenzakalani ngama-percent akhe? Oh, lo 25% wakho uzoya kunkosikazi wakho. Oh. Hayi niyayibona ke lento yenu ukuthi ibaluleke kangakanani. Bale. Ibaluleke kakhulu. Yabona la sakhe Yeah. ibhizinisi lomndeni. Umkhumbi ongasoze waminza. Fanele hlezi unjalo ngaso sonke isikhathi siyezwana ngithi. Hawu kunjalo. Awukho umkhumbi oyominza kusaphila thina. Angithi njalo sithando sami. Hawu. Nisalindeni kodwa sayinani phela. Sayina. Sayina Mahlengi, hawu. Oh, Mahlengi wenzani? Sayinani zilofu. Sayinani. Ma, njengoba ngizilana benginesicelo nje esincane. Yeah. Ngizocela ukuthi uma bengakwazi ukuthi engidayisele isiginci. Hey. Hayi wahleka mahloni. Awukahle. Usufuna ngikwenike isiginci sakho. Uyosiphohloza naso. Cha, ngiyakuthembisa mama. Yabona lesi ngizosiphathisa ukuye ekhaya zamantungwa lesi. Ngiyacela mama. Hayi, ngizokweboleka. Angisidayisi ngiyakweboleka sona. Futhi nakhona sengenzela ubaba wakho ngobaba wakho. Sasizwana nobaba wakho. Uyazi ukuthi lesiginci ngasithengele ubaba wakho? Ngempela? Awu. Ngasithengele ubaba wakho lesa siginci. Juba, uhambe uyosilanda ngithi uyasazi isikuphi. Landa isiginci wena upolisha isicathulo kuze kuhlwe wena. Hawu, Shane. Juba, hamba uthathe isiginci. Kanti unjani lona? Hawu. Ngasithengela ubaba wakho lesa siginci. Hey, ngavele ngathi Ngiyazi mama. Hawu mama mina bengijethile isiginci lesi. Ngesami. Manje. Sithatha ifa lami manje. Mhlolo. Yabona ke boy, sifuna ukuthi ushune nje kancane kancane. Hayi sikahle kakhulu malesi. Lesi. Hawu madoda. Hawu. Awuyavuka imele wena madoda. Awavuka ubhekani madoda. Awavuka umphembe madoda. Awavuka ogodidi. Bavuka madoda ogodidi umphembe kasophisa baphembe ngamakhanda amadoda abanye bephemba ngomlilo. Kusho. Uyasithanda? Ngiyasithanda kakhulu. Ngiyabonga. Ngicela sihlale phansi masixoxe. Khuluma. Hayi, ulokhu uhlalisa phansi ungazi ukuthi kwenze njani. Yini? Umkhwenyana wakwakho. Wantshontsha iculo likaBhekani. Oh, hayi ke kanti ulombhedulo ongilanda. Ma. Wathi oh engathi lento engiyikhulumayo ayithi shu. Khona kushilo kuwena. Izolo ebusuku angazi bengazuthi uyaphambana. Ngathi ulahlekelwa ingqondo vele ke yena kade luke ephupha kabi. Uthi ubona ubhekani ubhekani yambukela. Mali laculo lashintsha impilo zethu iculo lantshontshiwe. Kukhulu esangitshontsha kubhekani. Vakashile. Mangazi ukuthi ngenze njani. Mawukuthi umfecane Hey, ungayicabangi le. Mawukuthi wayenesandla. Abantu bayashona mihla le. Ungabi indaba zalutho, impilo ziqhubeke. Ma, bhekani wasebenza kanzima. Thina samthathela yonke into, yonke into. Lalela la. Uma ungayithandi yonke lento eyenzakalayo, hamba uye lapha ethuneni lakhe. Eh? Ufika usibongele. Ngoba phela amaculo ayafana. Ma, Lalela. Wena unomyeni okuthandayo. Unendodana, unamabhizinisi. Eh? Manje ufuna ukuchitha konke ngendaba yendoda efile. Umndeni wakho uyaphila ma. Umndeni wakho uyaphila. Futhi baphila kanzima. Bahlupheka, baswele. Thina siphila kamnandi. Ngani? Ngegazi nenyembezi namandla abanye abantu. Ungixolele mama ukuthi angazi ukuthi ngenze njani. Nayo into kumele uyenze. Thatha umndeni wakho namabhizinisi wakho wonke uwabeke phambili. Phelele lapho. Manje ungibizela umbhedo. Sawubona. Sawubona ma. Kade ngiye lapha ekhaya kini ngiyobheka umama wakho. Angimficanga wazi ukuya nini. Angazi. Kodwa ngamnikeza uma inamba zakho uma ukuthi uyayidinga. Cha, asikho isidingo. Lalela bengicela ukuthi umnikeze lokhu. Umtshele ukuthi uphathiswe omunye wamakhosikazi asenkonzweni. Mama ngasonto. Akalibhadi inhlobo nje esontweni. Mhlampe ma udidekile. Kulungile ke. Uzothi unikwe uFather Christmas. Ngiyabonga ma. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuyithatha imali yakho. Kanti futhi noma wangifundisa ukuthi ngingabe uyithatha imali kubantu engingabazi. Ngoba kulo mhlaba lo ayikho into yamahhala. Lalela. Uma wakho unkosikazi okhaliphile. Le mali ayikho mahhala. Kahle kahle le mali yini? Njengoba besengishilo ma. Ngenkulu inhlonipho ngeke ngize ngikwazi ukuyithatha imali yakho. Kanti-ke futhi nobhuti wami namuhla ebusuku uzobe performa lapha kabafana. Ngakho kuzosibuyela nayo imali kanye nezinto ezimnandi oncanci. Kulungile ke. Siyahamba kahle. Uhambe kahle nawe. Mama womfana wakwazi ubhuti wami. yakho ivaliwe. Bengisathi ngesikhathi sokucabanga. Ukuphi? Yini watatazela? Khathazekile. Cabanga ukuthi ngizofafaza izimfihlo zakho. Ufuna ngithini vakashile? Eh? Awukakhulumi nami. Selokhu kwenzeke leyanto izolo ebusuku. Kade ngiyobona umhlaba. Ecula. Ungikhumbuze unethalente kakhulu. Ayasho. Uyena owena umncintiswano kaMzayiduma. Nginesu la engicabanga ukuthi lingasisiza ukuthi angihambe bhadlaza le ndaba ebantwini. Ngilalele. Asimsayini. Simsondeze eduzane senze isiqiniseko sokuthi akakhulumi. Ngizamile ukumsayina wanqaba. Kodwa uma engavuma yini enye futhi azoyifuna? Eh? Sisalwe nje endlini. Kuhluke ngani kunalento wayenza wena? Wamntshontshela ifa lakhe. Fecane kukhona into enhle kufanele siyenze labantu bakwaNtuli. Ngidliwa nembeza mina la. Mhlambe nalamaphupha akhe amaba ngasapheli. Umhlaba uzosebenza noZulu kule album. Asingakhulumi ngokurekhodi uZulu. UZulu phela naye fanele akhule. Abe indoda. Amele umuzi wakhe. Vakashela. Umhlaba uzosebenza noZulu. Phelela lapho. Kahle kahle yini esizoyenza la? Nawe mfanami konke lokungase kube okwakho. Uma nje ungavuma ukuthi sisebenzisane. Futhi umndeni wakho angeke uphinde uhlupheke. Ngawubuka umncintiswano wamaskandi enkundleni zokuxhumana. Hayi ngiyasho ndodana ukuthi hayi umhlaba usukulungele ukuze umculo wakho. Kodwa ungacabanga ukuthi lento ngiyenza ngoba wangisongela. Cha. Angimthandi ubaba wakho. Xolisa nje ukuthi wawudla imbuya ngothi. Emva kokushona kwababa kwakho kumele ngikunakekele njengendodana. Hayi ngiyakuzwa. Manje ithini i-offer yakho? Kumele ngikusayine njengomunye woproducer bami. Ngiza kuba 50% wawo wonke umculo odayisayo. Uma ngike wasayina i-contract kanye ne-NDA. Kanti okunye uma uproducer udinga i-smartphone. Ungakwazi kodwa uthi unginikeze isikhashana nje ngithi ukudla amathambo engqondo phambi kokuthi ngiyifake kuyona yonke lento yalezi nkontileka. Khululeka. Uthi uma usuqedile ke wasayina i-contract bese ngikugixabeza 50K 50,000 kwi-akhawunti yakho njengamanje. Manje i-NDA yona yokuphila leyo. Nazo-ke mfana wami yabona-ke nyayila-na-ke. Pho indaba ngelapha njengamanje. Sinobaba wakho sesenze isinqumo sokuthi seyisikhathi sokuthi uqophe i-album yakho yokuqala. Imali. Baba. Ngempela. Yebo. Ngempela, ngempela. Ngempela. Sekuyisikhathi sokuthi uzimele ube yindoda. Baba, angeke nize niyisole ngalesi nqumo lesi enisithathile njengamanje. Lalela baba. Angisho-ke kabi. Kodwa yabona le album izoba ubest. Ubona wonke ama-album asekaphuma la isitulo samashenge. Kodwa nje le album ngiyayizwa, ngizwa kumina egazini. Nakho kunye. Uzosebenza nomhlaba. Mina. Yebo. Ngisebenze nomhlaba. Zulu usibone ngazuthi ukusebenzisana kwenu ngaba yinto enhle nanokuthi uzosiza nawe emculweni wakho. Lithathe leli thuba. Ma. Kodwa mama ngicela kanjani into enjalo? Ngicela kanjani into enjalo? Angithi uyazi mina ngifuna ukusebenzisana nomhlaba. Futhi ngeke ngisebenzisana nesitwanya mbhubhu. Uyayifuna le album noma cha? Ha. Seninqumela ugwayikadeki manje. Ngizwe kahle ndodana. Ngizwe kahle. Bonke omaskandi abavelele basebenza nabantu babesekayo. Oproducer buka nje uphuze khemisi nombuzeni uthwalufu nosigwebe sentambo. Kanti naye umtshengiseni wayesebenza nabavikela mbuso. Sizosidinga isinqumo sakho Zulu ngaphambi kokuthi kuphele usuku. Ma. Oh. Ake sisi. Hamba kahle. Hayi ngena mfo Ntuli, ngena. Ngena. Siyakwamukela Ntuli. Yilona bhodwe la kuphekwa khona bonke omaskandi asebedumile. Hayi bo. Umajambo esibuko yini leya? Yebo. Laba ke onjiniyela laba umphephethwa kanye naye umuzi. Yibona bazoqinisekisa ukuthi le album iba impumelelo enkulu. Wena noZulu uzosebenzisana nabo ukubhuka ama sessions onke eniwadingayo. Phephetha nawe Musi. Hayi ibambele. Ngizaphuthuma emhlanganweni. Awu mfethu, hayi siyakwamukela. Akayishaya into yakho. Uzwile uperforma lapha eTown. Hayi. Bafethu, indaba singavele senze into esiyizela njengamanje. Ya, asento esiyizele la. Ukuze sonke isikhathi asivele silalele nayo idemo yami. I-album yami la yonke. Wena nje ngizokunika uhlu ley'ngoma zami yabona lapho nalapho. Into engizoyidinga kuwena ukuthi ungibhekele khona laphana kuma-beat. Ngoba mina bengigxile kakhulu kuma-lyrics ngesikhathi ngizenza. Wezulu, uyasazi isizathu esingenza ukuthi ngibe la ukuthi siphi, ukuthi ngizokwenza umculo wakho ukuthi uzwakale kangcono. Angizile kuzosebenza kuwena mina. Ngempela. Yazi wena ngathi uyakhohlwa ukuthi ikhale sabani isicathulo. Hayi ngiyazi. Khale isicathulo sayihlo. Ah man madoda animini man, animini man. Asilaleleni idemo, sisonke musenze. Asiqedeleni isession soyimamela after idemo, okay? Sisonke mos. Qhubekeni ngesession. Sisonke mos. Dlala lapho. Yeah, siye. Besicabanga la ukuthi kunganjani mangase uze uzosebenza nathi. Oh mina Yebo makoti. Yazi ke. Kanti futhi lokho kungakuhle kakhulu ukuthi nami ngisebenze nemanzi yami la eduze kwami njengoba nje ngizoqopha le album yami yokuqala. Futhi ke wena ufundela i-public relations. Okuchaza ukuthi ulwazi lwakho ngakusiza kakhulu la e-ofisini. Ngathi sengiyanibona. uJay-Z no Beyonce wami. Ey ma ukuthi nje Ngikhuluma nje ikulindile office lakho. Ey hayi kusho sekumele ngiqale ngikhulume nobaba. Awu awu ngiyacabanga ukuthi ukhabazela ngeke azabe nenkinga. Angithi wena usuwumakoti woshenge. Akunjalo? Yebo kunjalo ma. Nazo-ke. Siyakwamukela. KwaMashenge Studios. Hayi, ngiyabonga. Abantu nakho ngizofela emnyameni. Majuba mfethu. Bekuyinkinga nje mfethu. Bekungumuncu nje. Besithi utholile umsebenzi manje. Mhlawumbe usingakuyeka futhi nobugebengu. Hawu, manje usucabanga ukuthi uyahlekisana. Inoma usukuvumile lo mfana lo ukuthi yawo angene kuwena mfethu. Uyazi mfethu leya mfana leya ucabanga ukuthi ngenza noma yini nje noma inini noma kanjani ngoba nakho vele phela uyazi ukuthi ubaba wakhe uyena ophethe istudio la. Lo msangano wakhe wethalente lakhe leli. Awuchazamise nje endleleni yakhe yabo. Ah, yena unalo ithalente Majuba, ngeke ngize ngimudlele umonake ngalapho. Inkinga yakhe nje inhlonipho nokuyiphatha nje nokuhlonipha umsebenzi, hayi ke akukho nhlobo. Isheni lami uthini ngoHlengeni? Wenzeni manje uHlengeni? Gcine nini mfethu ukumbona? Wemajuba, ngazi ukuthi kuzomele ngizame ukulungisa ingoma yakho uZulu la. Ngoba phela manje ngathi usukhuluma izinto ezingahlangene nje nawe. Azini baleka mfethu sobe sikhulume yabo. Awu uyababa. Kodwa nami mina sengikhathele njalo uma ngibuya esikoleni kumele ngizothwalana namanzi-ke manje lana. Hayi ngane yami uyangisiza futhi iphalishi lethu leli. Hayi kodwa mama. Sanibonani. Sawubona baba Nyembezi. Ah, suko. Hawu Nyembezi wala bekade ngakulindele. Ukuthi Macele kudala ngangilifisa leli thuba lokuthi ngibe seduze kwakho. Sisebenze sonke ngaphambi kokuthi ubhekane akuthathele. Hayi cha ubhekane mina ngangithathanga. Ubhekane buwumyeni wami, ngunkosikazi wakhe futhi besijabule. Wazi kanjani ukuthi ubungeke ujabule nami? Mhlawumbe ngabe ujabula lokho ucabanga ukuthi ujabule. Mhlawumbe manje ngabe nje umatasa ngey'ngane udadu, mina ngimatasa ngenkomo. Hayi ngiyabenzeka uyabhubha. Kanti awulazi-ke ikusasa lisiphatheleni Macele. Nyembezi. Ubuzokwenzani? Hayi, bengizokusiza ngetswayi. Ukhuluma ngani? Ah. Mina nawe sivumela ukuthi nilahlanze ibhizinisi. Macele, ngizocela ukuthi ungixolele. Uyazi Macele, angikaze ngambona umuntu wesifazane omuhle njengawe. Njalo uma ngikubona Macele, ngathi ngiyaqala ukukubona, angikujwayeli. Angifune ndoda mina. Ukuthi ubhekene akasekho akusho ukuthi kufanele ngibe uvanzi. Ngabe icala yini Macele? Uma ngincoma. Yazi namadoda avenhlekisa. Ngoba nakho mina ngesenayo indoda. Ubona ukuthi uzoyidlisa satshanyana la kumina. Ukuqala wena owumngani kaBhekani. Futhi uBhekani wakwangitshela ukuthi ngendlela enanizwana ngayo wawungafuni ukuthi niyazalana. Qinisile. Ngamsindisa nasekufeni. Hayi, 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 hayi. Hayi. Kwenzakalani la? Nishintsheni ingoma yami. Hayi ngoba ibibheda mfethu. Yona sithithithi. Nibadala kanje nihlangene ngodoti. Wena ukusho ukuthi wena uzwa manje ukuthi le ngoma le iloshula isimanje. Awukuzwa lokho wena. Ah mfana yazi. Yazi kwesinye isikhathi izinto ibalulekile nje ukuthi igaye ngalo yamhlatha ezayivele igaya ngawo. Umaskandi kuba umaskandi uqondile. Angeke sikhiphe ingoma engazuthi ingoma zakudala, lo mculo wakudala obhorayo lo waculo yihlo. Hayi angisazi-ke manje. Yabona mfana wami umsuka noju lamaskandi angeke uzolifundisa umuntu. Ungagoli igquma ke mfana motshela mina uthini mina. Ah man bafethu man. Njalo nje nihlale nilwa nimkhuphile umoya maqulani man. Awuye ungithinta mbebezwa yini inkinga yakho? Uyazi ngithini kuwena? Ngithi mina makuthiwa ngabe nguwena. Ngabe ngiyaqala ngiyahamba ngiyofesa. Mhlawumbe kuzokwenza kangcono kabi makuthiwa usenzele itiye. Ngenzela wena itiye. Ah man bafethu. Ngenzela wena itiye. Hayi man bafethu manini man mina kancane nikhuleni man. Nomphephetho. Utshele isigigi sakho leso singangijwayeli kabe siyokuphapha. Shuthi mfethu sengaze kufa umuntu ngenxa yokuthi ufuna ukulalela isuggestion kamfowethu. Mfowethu, eh? Yeah. Oh. Awuyini nona isuggestion engcono? Zulu man, phula man. Azi bafethu angazi ukuthi lohobo lo utshela ukuthi yini. Oh, mfowethu. Umhlaba Ntuli, indodana kaBheka nje. Yazi unebhodi ilula kabi lento ukuthi unciphise nje izwi lalo mfana emculweni wakho. Ngaleyo ndlela ubumbeka nje endaweni yakhe. Ya. Angakhuluma ke lapho. Kodwa inkinga mfethu ukuthi yazi angazi ukuthi yini enza abazali bami bangisebenzise nalo mfana lo. Yabo. Ahlahle khonto eshaya amanzi la. Kanti futhi angithandisisi kahle. Hey, yazi ngibona ngathi kuzoba nzima nje ukusebenza la ekhaya ngoba eyi umsebenzi mningi. Yazi kuyahlekisa-ke ngoba mina ngiboni kanjani. Ngibona nje kuzoba umqondo omuhle kakhulu ukuthi usebenze la ekhaya. Ngoba vele kuyiqiniso ukuthi siyakudinga. Bese ngishilo ukuthi usangikhohle njengoba usashada nje. Awu ngakhohlwa kanjani kodwa mama? Ngazi ngeke nje lo. Ukuphi? Hayi ngisendlini ngibuziswa yini? Ngiza lapho njengamanje. Kanti kwamina ave sengilangazelela ukukubona. Oh yes. Sendleleni. Mgodi, waze wamuhle ujeqe wakho. Kungisizile nje ukuthi ube khona ngoba angizwani nje nokuxovana nojeqe. Godi. UZulu beshilo ukuthi uzobe kuphi? Oh ayi, akashongo lutho. Kodwa phela ngiyacabanga ukuthi usase-studio. Sebenza kanzima kule nsuku. Ha, bukeka sengathi uyakuthakasela ukusebenza nomhlaba. Kakhulu, kakhulu. Oh ayi, kanti ngifonile nase-studio. Bathe akekho. Nami ngizamile ukumfonela, akayibambi ngomzamo. Akuphendulanga. Kwazi kwangafana naye. Uyabona mfana wami, ijuluka iqembu lejuluka belingeke libe khona ngaphandle kwayo leya nsizwa, leya nsizwa eyi. Sijoli. Hawu busobengwe. Unene wagcina ukubizwa ngalelo gama. Ngizothiwa ubhale incwadi ngomaskandi. Hayi kuyiqiniso lelo mhlonishwa. Ngimangazwa nje ukuthi umuntu wayenobudlelwane noBhekane angabhala incwadi ngami. Hayi phela wena busobengwe akekho umuntu ongazi ukuthi wena uyinkunzi kamaskandi. Ushintshweni. Yimina nkunzi ekhonyayo. Ah, ngiyaxolisa ukuniphazamisa beye ngizoshiya. Hayi bena. Mhlaba ndodana ubekwa yini la? Hayi lona ciko lethu elisha leli. Isihlabane sangomuso. Hawu ngempela. Yeah. Hayi hayi indaba ejabulisayo lezo. Son of the soil. Angithi uyazi ukuthi ubaba wakho ubeyithinta intambo. Akekho umuntu ongakwazi lokho. Futhi nami ngikubonile ndodana ukuthi hayi uyayithinta intambo. Ngiyakholwa ke njengoba usuphethwe izandla ezimnene nezithokomele zanamu usobengwe uzophokophela uye phambili. Hayi ungakhuleka. Ungahlala phansi Sijoli. Iyo hayi ngishilo ngempela lo. Hayi ngiyakhipha le. Hayi yiyo. Hey, let's just hope nje ukuthi uZulu naye uzoyijabulela lento le. Cause njalo nje nina nihlale nilwa nilwa nilwe, kumele nekeni ukulwa man, cause manje mina kumele ngi-choose ama-side and niyakhohlwa ukuthi umholo wami uphuma kaButhelezi. Ubuvelele uZulu? Hayi, angazi, ngizamile ukumfonela, akatholakali umuntu. Hayi, sombona. Hayi, kulungile mfowethu, akungishiyeke la, nami ngizozama nje ukuthi ukuhlangahlanganisa kancane, ngizokubona kusasa. Ya, sibonge ilanga la namhlanje, sesibona kusasa ukuthi lisiphatheleni. Hayi, kulungile. Asoke mphepheza. Tshela mina-ke. Senikulungele ukusebenza. Hayi mfethu, thina sesibhekise emakhaya manje mfethu. Hhayi ke, ngaphambi kokuba ngizwe le ngizoyidlala manje. Mphephetho, lalela Mphephetho. Hayi. Funa uzwe lento, Mphephetho. Fika late ngapho, hayi, yabona-ke manje, hey. Sikunyuse la. Ngibambe ngesandla sishele sami. Ngibambe, ngibambe ngesandla sishele sami. Ngibambe, ngibambe ngesandla sishele sami. Manje awusho mfowethu. Khuluma. Yona ngasho nje ukuthi nje ifuna ama-touch ups lapha nalapha, yabo, mara yona-ke qinile. Hayi kona, kufane izinto ey'ncane. Akufani. Akufani. Kumele izinto uzenza. Awu, unomona lo. Mphephetho, ilalele kahle le ngoma. Ngifuna uyizwe kahle ke manje. Uthi Athi-ke sibozweni-ke. Ngikole athathe inhliziyo yami uyenze ifane neyakho. Ngikole athathe inhliziyo yami uyenze ifane neyakho. Ngikole athathe inhliziyo yami engamaqhubana mathafa. Ngikole ngiyakuthanda. Ngimbamba qojeni, uyazi lo mfana wakho usesebenzela abantu bakaButhelezi. Hayi mfethu, mhlawumbe wenza iphutha. Umhlaba angeke ayenze into kanje, angeke ayosebenzela izitha zethu. Sikhuluma nje uqopha umculo nabo. Uyazi lo mfana wakho unethezeke kakhulu sisi, uyazi ukhululekile lapha kumfecane, usezumbiza nangubaba. Ngiyakutshela sisi, laba bantu bayingozi kabi, abalungile kabi. Uma umfana wakhe engabhekanga, ngiyakutshela sisi, bazomudla ephila, they'll skin him alive. Laba bantu bamazimzima laba. Yazi yangehlula-ke mina le nto, angiyazi fune ngenze njani. Ngiyabona ukuthi usathanda ukubuka yena manje. Udlala kabi manje Hlengi. Indaba ukuthi ngithanda ukubuka, mina nje ngicabanga ukuthi abantu bona nje abathanda ukuyibukela mina. Hey mame. Bathi abelungu-ke, ladies first. Ngiyabonga. Bekumnandi ukukubuka ucula. Bekumnandi nje futhi bekukuhle kakhulu. Sholo ukuthi bekukuhle nje njengawe. Ma, khona izinto engisafuna ukuyozenza ngale. Oh ya nami umsebenzi wami muningi. Sithando sami. Ngibhizi. Awu, ngisho nakumina pho. Ima izwelani izwelana-ke la. Ngiyaxolisa izolo ukuthi angilalanga endlini. Bekumele kukwazise kodwa. Ukuthi manje inkinga ngisuke ngahambisa ugondo ngimgodukise ekhaya pho. Ngase nami ngiba nenkinga yokukhunyelwa ithayela lemoto. Lalela. Okay, lalela-ke. Izolo ngibanga nosuku lolu lapha e-office. Angithi lesitholambisa leso singumhlaba singiphelisa libhojozi laphaya. So bengidinga nami isikhathi sokushaya bomoya. Ubolami. Yeyi wena. Usangene yini? Usangene ekhanda lakho. Uyahlanya yini? Yazi ngithuke ngoma uma ngizwa kuthiwa wena usebenzela labantu ababulali babo wakho. Angalonyembezi ngimkhokhile nje imali yakhe, yini inkinga manje? Ngale mali yabantu bakaButhelezi. Laba bantu laba banginikeze idili yokuthi ngirekhode laphaya. Iphupho lami leli ngeke ngize ngiliyeke nje selifezeka. Mhlaba, labantu bazokwenza lento abayenza kubaba wakho. Ngiyacela ngane yami, ngisacela nje ukuthi Sengimdala manje mngaka, ngiyakwazi ukuyivikela. Laba bantu ngiyabazi ukuthi basebenza kanjani. Usukwaleka usuke lokuzongibhonya nje lana. Uyazi njalo bengingazi ukuthi kanti wena nomhlaba nijwayelene. Hayi bo, umhlaba. Ngiyamazi phela ngoba wawina leyo competition yababa sesiginci. Ngathi kuyasha la. Othi ngibe ngibheke. Hayi khona kuyasha. Kuhambe kanjani? Zulu. Zulu. Ma. Akufanele ngabe unaka abantu ohleli nabo la. Kuhambe kanjani e-studio? So sorry, sorry. Umphephetho. Ngizoma ngilibambe lo. Lalela, ngihleli nomndeni njengamanje. Hawu, sithando sami. Don't you want to come over and have a bit of this? Eish, angeke ngikwazi ukwenza lokho uyazi nawe. Hayi bo, kahle Zulu, ngiyazi ukuthi uyamfuna. Kulungile Zulu. I'll find myself somebody else who can handle me way better than what you can do, because technically, marriage has made you so boring. Bye. Beka umphephetho lo. Zulu.